kodwa ke bazalwana ihambi ngenyama. Jesus. Ihamba ngemfula yokuphila. Amen. Ihamba ngomthombo ongashi. Jesus. Umoya kaNkulunkulu. Ngilithanda izwi lenkosi malithi not by might. Amen. Not by power. Yes. But by my spirit. Jesus. Says the Lord. Amen. Le ndaba ayihambi ngenyama. Ayihambi ngeyikhwepha. Amen. Ayihambi ngemfundo. Ayihambi ngokuthi how much have you got. Amen. Ayihambi ngokuthi uzalwa ubani. Ayihambi ngokuthi uzalelwephi. Amen. Le ndaba nje imfihlakalo kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Zayiphenyisisa ihlakaniphi. Kodwa azikwazi ukuyithola ngengqondo. Ngoba akubi ngenyama, akubi ngeyikhwepha. Akubi ngokuhlakanipha kwezwe. Kungomoya kaNkulunkulu. Amen. Haleluya. Amen. Dumisa uJesu bazalwane ngiyabingelela. Ngijabula ngabo bonke asebefikile. Amen. Kodwa kakhulu sengijabula ngalazi izingane zami. Jesus. Bakithi ndodana wami. Konzo Vilakazi nomakoti uMajobe. Amen. Nomzukulu. Jesus. Haleluya. Amen. Luneshwa ngoba ngeke asho ukuthi gogo. Angisenje ugogo. Amen. Ngiwumakhulu. Amen. Angigogi. Anginayo into ethi go. Haleluya. Amen. Angigugi. Insuku zami lithe iBhayibheli ziyoba ngangeyinsuku zesihlahla. Jesus. Isihlahla kuthiwa siyaphila 200 years. Jesus. Uthe uJesu ngoDisemba umsebenzi wami uzogugela ezandleni zami. Ngeke ngilime kudla abanye abantu. Isithembiso lesengisithole ngoDisemba. Amen. Ngeke ngakhindla ukuhlala omunye. Jesus. Isimangaliso. Amen. Uthiwa ngizosebenza kancane kade ngamtshala amandla ngivune kakhulu. Jesus. Unyaka wejubili. Amen. Haleluya. Ngiyamdumisa uJesu. Amen. Ngiyambonga ngemivimbo yakhe. Ngiphilisile. Jesus. Ngiyamthusa anginaso isifo. Unaso isifo. Amen. Angina BP, angina mathambo, Jesus. angina shukela. Ushukela ngiyawudla bazalwane. Hayi angudlalisi. Amen. Alikho nje ivesi elithi ngiyoguliswa ushukela. Jesus. Udla ushukela ngiyawudla ngidenge ngiyakudla wena. Ngiyakudla wena. Amen. Ngiyakudla. Haleluya. Jesus. Into ebalulekile bantwana bakaNkulunkulu ukukholwa njengokusho kombhalo. Amen. Ungenzi iphutha ukholwe njengokusho kwefounder yeministry yakini. Yes. Lezi zinto zama ministries namabandla. Okuningi kuvela esihogweni. Ngicela ukusho ukuthi okuningi. Asibo bonke abantu okuthiwa befundisa abathunywa uNkulunkulu. Ipercentage enkulu ikhishwe isihogo. Kodwa bakhona abathunywa uNkulunkulu. Mhlawumbe ngizothi 10% bese ngithi awushaye phansi kakhulu. Kanti ngisho futhi ngithi 5%. Jesus. Asibo bonke abantu abaphathelene iBhayibheli abathunywa uNkulunkulu. Abaningi basebenzela izisu. Udumo lwabo lusehlazweni. Abanandaba nemiphefumulo yabantu.
banendaba nemali yabantu, hayi mphefumulo. Amen. uJesu akazange afune senti la muntu. He paid his life kwendlala yona. Wathi molukholwa nje leliqiniso zosindiswa. Akasho ukuthi uyokhipha imali. Ivangeli bazalwa ngalidayisi. Yabo njengoba ngila nje angicelanga mali yokugitsheliswa. Angilindele imali ezokhokhela isemon ngesemon. Angilindele imali. Ngoba angizili ukuzodayisa ngentshumayelo la. Angizili ukuzodayisa ngezwi. Angizili ukuzodayisa ngezwi. Bekusho ukuthi ubufakazi ukuthi kule mvuselelo ka6 days yeviki lonke kulanyaka yayingekho imali sasidepende kuthina uNkulunkulu mayisizile ngomnikelo wabazalwane. Kwathula ukuthi ngosuku lokugcina lwesonto amafanele